ngaphambili abadidiyeli beyifunda isifundazwe sakithi KwaZulu-Natal njengoba lapha ekuqaleni sinomdidiyeli Bulela oqhamuka esifundeni sakithi eKingSeshwayo Khuzani. Sinomdidiyeli Makhoba oqhamuka esifundeni sakithi iLand Kwamini. Sibe nomdidiyeli uNdlovu esifundeni uNdlovu weBesilwane. Sibe nomdidiyeli oqhamuka esifundeni saseMzinyathi Namdala Ngobese Khumela. Sibe nomdidiyeli oqhamuka esifundeni sakithi eZululand Nyandeni Kasele. Bese siba nomdidiyeli wamabutho onke jikelele induna uSipho Mhlobo Thomani. Ngifisa ukuqolisela umdidiyeli oqhamuka esifundeni seTheku okungenzeka abe nathi ngokuhamba kwesikhathi. Ngiqolisele umdidiyeli oqhamuka esifundeni saseMkhanyakude oqolisileyo okukhulu okubambileyo. Kodwa nabesilo mangabe uhlakani ungaka lusho ukuthi-ke isifundazwe sonke simelelekile. Sibingelele iy'nduna zonke eqhamuka zonke izindawo esifundazweni sakithi. Zikhona eqhamuka kwaNombolo, zikhona eqhamuka eMgungundlovu, zikhona eqhamuka khona eThekwini, zikhona eqhamuka eMzinyathi ngokuhlukana kwazo. Nani nonke nabesilo all media houses siyabingelela namhlanje. Asizuthutha-ke isikhathi ngokuthathela ithuba ukuba sinikeze umdidiyeli okuyena ozokwethula inkulumo yonamhlanje okuyiyona esihlangana ngayo sonke. Thomani, siyathokoza.